Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. By the grace of the Almighty God, announce the formation of Africa Maibuye Movement. uFloyd Shivambu selethule ngokusemthethweni iqembu lezombusazwe elisha i-Africa Maibuye Movement ngemva kokuthola isitifiketi sekhomishana yezokhethwa i-IEC esibagunyaza ukuthi bangenele noma yiluphi ukhetho. Isizoqala mhla zili-17 kwephezulu ikhomishana yejaji selithatha umhlala phansi uMbuyiseli Madlanga esungulele ukuphenya insolo ezadalulwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi zokuqhambukela kosombusazwe namaqembu egelekeqe emsebenzini wamaphoyisa. Not far from the court, a man and a woman were shot and wounded in separate incidents. Amaphoyisa aseKapa thungatha umsolo othinteke esigamekweni sokudutshulwa kubulawe umlisa ngaphandle kwenkantolo yemantshi yase-Athlone namhlanje kuseni. Thuba loMzantsi Afrika bayiphakamisa nakubukota wena njengamanje iBafana ibhekene neLesotho enkundleni yase-Free State emdlalweni wokuhlungela indebe yomhlaba yangonyaka ozayo. Nabenkashana kaMenzi iphuza umlaza ngameva ulanga lisehlule madoda sesingamavikithi siyakhuleka nina bezinyanele ngezengeze selibumbene lomkhothi ihora angihlali kuzithondo nazinda. I-Africa Maibuye Movement isethulwe ngokusemthethweni njengeqembu elisha lezombusazwe. Umholi weqembu uFloyd Shivambu umemezele nokuthi sebesitholile nesitifiketi sekhomishana yezokhethwa i-IEC esibagunyaza ukuthi bangenele noma ngabe yiluphi ukhetho olungaba khona kusukela manje. iMaibuye yethulwe ntambama namhlanje eMidrand eGauteng. On behalf of the current and future generations, and by the grace of the Almighty God, to announce the formation of Africa Maibuye Movement as a political party. uShivambu uqalise ngohlelo obeseluzinkomba zokuthi ufuna ukusungula iqembu elisha engakaxoshwa ku-MK Party. Uhambele izifundazwe ezahlukene efuna ukuzwa amanzi ngobhoko ekutheni engakuthola yini ukwesekwa ngabantu uma engaphumela kibhodwe neqembu lezombusazwe. uShivambu uthe bazozizwa amandla ngeinhlelo zokhetho lokuchibiyela izoba khona ngaphambi kokufika kokhetho lwangonyaka ozayo lohulumeni bezindawo. We are going to contest all the wards in the 2026 local government elections. We are going to contest to win all the municipalities in 2026. We are going to contest to win the general elections in 2029. uShivambu uthe iMaibuye ithola ukweseka okukhulu naKwaZulu-Natal lapho abaningi bebecabanga ukuthi ngeke ikwazi ukuzuza khona abalandeli. We had people from Utukela region, from Amajuba, from Lembe, from Ugu, from King Tetwayo region, from all the regions, from Zinyati region. Zinyati is where Mutu is, Singa is. That is where the municipality of Ndumini is. uFloyd Shivambu ukhulume esagigiyela ngokuthi ubuholi phezulu beMaibuye ngeke bakhelwe phezulu kwesisekelo esihambisana nobuhlanga athe kuqhutshwa ngamanye amaqembu ezombusazwe. uMacaphuna Kusala ophinda engamela inhlangano yebhola ezwenikazi Afrika uPetrus Mtsipe uthi akakudingi ukungena ezindabeni zokubusa kwezwe ukuze lekelela iNingizimu Afrika. uMotsepe uphefumula kanjena nje ingoba sekukhona bathi kungenzeka ukuthi uzama ukuyiphendlela isikhundla kwezombusazwe. A few years ago, the editors of the major newspapers asked me the same thing. Are you at some stage going to get involved in politics? And my answer was always, in order for me to make my contribution, the enormous contribution, in fact, the enormous duty I have to the people of this country, I don't have to get into politics. But the issues, as I said, I've somehow turned my back, and all sorts of things are being used that I've betrayed, and which is not correct. I will continue, as we have in the past, work together with all political parties across the board.
Isizoqala mhla ziyi-17 kwephezulu insuku ikhomishana yejaji eselithatha umhlala phansi uMbuyiselo Madlanga esungulelwe ukuphenya insolo eyidalulwe umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi zokuqhambukela kosombusazwe namaqembu egelekeqe emsebenzini wamaphoyisa. Estatementini ukhulumela lekhomishana uJeremy Michaels uthi ikhomishana ibonile ukuthi sekube nenqubekela phambili ekhishweni kweinkontileka zokuhlinzeka isigcawu ngezobuchwepheshe kanye nezinsiza zokuxhumana ukuze ikwazi ukuqala umsebenzi wayo. Lekhomishana iphinde yathi ithemba ukuthi igculisekile ngamalungiselelo asenziwe kulamasonto edlule kanti ithemba ilindele nokuthi konke kuzobe sekumngomumo ngalolu suku olusho selimenyezelwe lokuqala kwale khomishana njengoba bekufanele iqale mhla lulunye kuwo uMandulo. Amaphoyisa aphuma inqina njengoba eseyithendeni zomsolo bandakanye ngesigamekweni esenzeke enkantolo yeMantshi eAthlone lapho kudutshulwe khona owesilisa namhlanje. Imbiko ithi umsolo ubezovela enkantolo kwaziso eyamaniswa nezigameko zokudubula khona eKapa. Lesi yesinye isigameko sokudubula ngaphandle kwenkantolo esishaqise umphakathi wakule ndawo. Kukholakala ukuthi owesilisa uphangalele ubeze enkantolo njengomsolwa kanti amaphoyisa athi kuphinde kwadutshulwa abantu ababili balimala ezigamekweni ezimbili ezehlukene ezenzeke eduze kwalenkantolo. Not far from the court, a man and a woman were shot and wounded in separate incidents. They were transported to medical facilities for treatment. The detectives from the anti-gang unit are investigating. Ngeshwa izigameko ezifuze lezi sizithanda ukuba insakavukela umchilo wesidwaba kwazise ngasekuqaleni konyaka kwehla isigameko esifanayo ngaphandle kwenkantolo yaseWynberg khona eKapa. Lesigameko ke sesiqubule imibuzo kanye nokukhathazeka malungana nokuphepha kwezinkantolo zezwe. Isikhungo esiphehla ugesi kulelizwe iEskom sithi asiyiboni isebenzisa uhlelo locisha ngogesi njengoba kuzoqala amaholide asehlobo nje. Lesikhungo besibamba isithangami nabezindaba sizobikela umphakathi ngokusebenza kwaso. Lesithangami besikomkhulu leEskom eMegawatt Park. Ithi angeke lube khona uhlelo lokucisha konga ugesi kuze kube uNdasa wangonyaka uzayo. Do we anticipate to be above 15,000? No. So if I had said that if we are below 15,000 there will be no load shedding. And I'm making the statement that do we anticipate to be above 15,000? No. So I'm saying there will not be load shedding in terms of our summer outlook. Zikhona zona izinselele ezifana nokwehliswa kumthwalo wogesi ekuhloswe ukuthi kuqedwe ezinyangeni eziyishumi kuya kweziyishumi. Long term, our sustainability will arise when we are able to exist as a business in a space where tariff increases are even low. So we are very clear around this. It's a single-digit tariff environment that we are planning for ourselves. It does call for us to continue to look for cost savings within the business. iEskom ithi manje isezinhlelweni zokubukeza intengo yogesi ukuze ilinganise izidingo zokusimama kwezimali kanye nokuthi abathengi bakwazi ukuthenga ugesi. Mbukele thathe kuwe itolo kanti manje sibuya sizokuphathela udaba oluthini. When you addressed the court yesterday, you made a submission about if it's in your private property, you are entitled to kill anyone on site. Worship, here I really want to apologize. Ngebheli izinkulungwane eziyishumi zamarandi umsolo oneminyaka engamashumi ayisishiyagalombili obhekene necala lokubulala aphinda agqibe isidumbu somuntu eplazini eFree State. Asikubingele sikwamukele uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi uFloyd Shivambu selethule ngokusemthethweni iqembu lezombusazwe elisha iAfrica Mayibuye Movement ngemuva kokuthola isitifiketi sekhomishana yezokhetho iIEC esibagunyaza ukuthi bangenele noma iluphi ukhetho kusuka manje. Bukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma siqeda nje ukuyisakaza abadidiyeli bazoyifaka ku YouTube. Ungqongqoshe wezokuqasha nezisebenzi noMakhosazana Math ukhuthaze izinkampani zamabhizinisi ezokhinyabezwa intela efunela laseMelika ngemikhiqizo efakwe ezweni ukuthi kuzofanele icele usizo kuhulumeni. Ubekhuluma engqungqutheleni yeNetLake evulwe ngokusemthethweni yiphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile.
Umkhandlu iNedlac wasungulwa ngo-1995 phezu kwezisekelo zokuqinisa ukubambisana nezivumelwano kakhulukazi ezindabeni ezithinta ukuthuthukiswa komnotho wezwe kanye nesimo senhlalo yomphakathi. Ubuholo phezulu beNedlac buthi zisenkulu izinselele ngomnotho obonakala umndawonye nezinga eliphezulu labantu abangasebenzi. Still stubborn, especially youth unemployment. Structural challenges include slow economic growth, skills mismatches, energy and logistics constraints which limit job creation. Ungqongqoshe uNomakhosazana Math uthe ukulahleka kwemisebenzi ezimbonini eziningi ezahlukene isimo esibucayi kakhulu njengoba kudilizwa izisebenzi ezinkampanini okubalwa kuzo iGoodyear Tires, iArcelormittal kanye nezinye. The issues of companies that are closing down is unfortunate, but many times other companies don't approach us. Others approach us very late as we are having a program for the turnaround and we've got the turnaround strategy. The business turnaround and revitalization program that is done by Productivity South Africa. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile owethule inkulumo yokuvulwa kwengqungquthela ukhuthaze kakhulu ukuthi kuphuthunyiswe nezinhlelo zokuqeqeshwa kwamakhono emkhakheni emqoka ezinhlakeni zezokuthuthukisa. Require us to accelerate our efforts in skills development, youth empowerment, and bridging the gap between rural and urban economies. Ikomiti lesikhashana eParliament eliphenya ngeinsolo ezavezwa umkhuzo wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi lizokwazi esontweni elizayo ukuthi lizoqala nini nenhlelo zalo. Ekhethekileyo sele ilungiselela ukuqala umsebenzi wayo kwaye sele iqashe amagqwetha amathathu aza kukhokela amanqina. La magqwetha aza kukhokelwa liqala uAdvocate Norman Arendse. Eliqela liqale ngodliwano-ndlebe nenqonyela yamapolisa umkomishoni uFani Masemula namhlanje kwaye kulindeleke kuba athethathethane noMkhwanazi kwiveki ezimbini ezizayo. Commission evidence leaders had already begun to engage with General Mkhwanazi, and they're still busy. We've discussed exchanging statements. Amalungu aseParlamente athi uMkhwanazi makabe ngowokuqala ukunika ubungqina. Just said that we don't start with anyone else except General Nhlanhla Mkhwanazi. We must agree whether which will be, in other words, will be changing what the agreement which we agreed upon to say he'll be the first witness. Ukubetha-bethana ngezimvo malunga ngomba wokunyanzelisa ngokomthetho uMkhwanazi eze ngaphambili. We are not be told by Mkhwanazi what must happen, what must not happen. Oyesakuba ngumphathiswa wamapolisa uBheki Cele naye uza kubizwa. Even more critical after the expose last week regarding Bheki Cele that allegedly called Vusi Musi Cat Matlala 10 times. Amanqina aza kubizwa ngusekela mkomishoni wamapolisa onqunyanyisiweyo uShadrack Sibiya, uSenzo Mchunu osekhefini kwaye nebambela lomphathiswa wamapolisa uFiroz Kachalia phakathi kwabanye. Le komiti iza kuphinde idibane kule veki izayo. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eParlamente. I-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal ithi zizothathelwa inyathelo zonke isebenze isolwa ngokungayiphathi kahle. Leli qembu selithe alithi kuyohlaba ikhefi ikhansela la ku Ward 17 kumasipala eMandeni nelisolwa ngokushaya ilungu lomphakathi elagcina litholakala seliphangalele. I-ANC KwaZulu-Natal ithi ikhathazekile ngendlela yokuziphatha kwamanye amalungu ayo. Ikhansela la ku Ward 17 eMandeni selimisiwe esikhundleni salo kulandela izinsolo ezibucayi. Ezinyangeni ezimbalwa esedlule i-ANC yakhomba indlela imeya yakwaDukuza kanye nephini layo. Le meya yasolwa ngokusebenzisa imali yomkhandlu ngendlela engafanele.
i-ANC ithi angeke ingabaze ukuthatha izinqumo ngamalungu ayo angenzi kahle. Sekufika isikhathi la ANC uma ungenzi kahle kumele ithathe isinqumo ukuze sikwazi ukubuyisa ithemba kubantu, sibuyise nesithunzi sikaKhongolose, kungabi kamachanca nje abantu bazenzele ngokuthanda kwabo. Leli khansela elimisiwe emsebenzini lisolwa ngokushaya ngesihluku olilungu lomphakathi elalimsola ngokweba impahla. Ngemuva kokushawa leli lungu lomphakathi lanyamalala latholwa selishonile. U-ANC ubone kufanelekile ukuthi ahoxiswe nasemkhandlwini njengekhansela ngokuxhumana naye futhi ubukeka esamukela leso sinqumo. I-ANC ithi iphinde yaziswa ngokuthi ke leli khansela libhekene nezinsolo zokunukubeza ngokucansi. Amaphoyisa asaqhuba uphenyo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC. Unikezwe ibhayili ezinkulungwane eziyishumi zamarandi osolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni kugqitshwe umlisi eplazini Kroonstad ngoNtulikazi kulonyaka. Akwenzela umphakathi khona okumsize kakhulu ekuthena athola ibhayili. Inkantolo ayizange ibuthola ubufakazi bokuthi umsolwa wagwajiswa ufakazi kusukela kwabi kwangaso lesi sigameko. Iphinde yakuza ukuthi umsolwa uyimisele ngokunikela ngezinye ibhamu zakhe kwabakwazidlodlo ukuze beyibheke. A bail is set in amount of 15,000 rands with the following condition: that the applicant should not interfere, intimidate any of the state witnesses for the duration of this case. An investigating officer will provide the names of the witnesses so that the applicant knows which witnesses is not supposed to interact with. Nokho i-EFF izwakalise ukudumala ngokukhishwa komsolwa ngebhayili. We are a bit disappointed because this was just one of the confirmations that the Roman Dutch laws that govern South Africa will always favor the rich, in particular the white, because when you listen to the magistrate, he made mention that the comparison between Jacob Zuma's case and Mr. Trotsky's case, it's actually irrelevant. But when you look at the judgment by the Equality Court against Julius Malima's case, and we are bringing this because the magistrate says that during the video clip or in the interview, the community members there or the activists seemed to not to be bothered, or rather not even intending to violently engage with the accused. Umsolwa ulindeleke ukuba besenkantolo ngomfumfu kanye nengane ededelwe ukuba ibhekwa abazali bayo. Inkantolo iphinde yakubalula ukuthi abeyindaba abazuvunyelwa ngokuzayo njengoba kuzobe sekukhona nengane encane esolwayo nayo kulolu daba. Yize umkhandlu dolobha igoli usesigabeni sokuqala sokunqanyulwa kwamanzi, iJohannesburg Water ithi yenza konke okusemandleni ukuthi kulungiswe ingqalasizinda yamanzi. Water ithi amaphaphu phansi kuzakhamuzi zaleli dolobha njengoba ompompi bengeke bomekeqe amanzi njengoba namadamu esigcwala. Kodwa kukho konke kunxuswa izakhamuzi ukuthi ziwasebenzise ngokucophelela amanzi. Water restriction and why we're on level 1, because we know that the system the demand overall it's more than what the system can be able to provide, and we need to be able to implement this level 1 restriction. Nokho kuzoqhubeka ukulawulwa kwamanzi ezindaweni ezihlukene ikakhulukazi lezi ezinezinga eliphezulu lokusetshenziswa kwamanzi. Throttling, we do it responding to our daily assessment around the performance of the system. We look at those systems that are really consuming more than what we believe they should be consuming. Kuqinisekiswa ukuthi ingqungquthela ezayo G20 ngoLwezi ngeke iphazamiseke ngenxa yamanzi. Our duty as a city to prepare for this massive event to come. So it means that we must try by all means that our network is very safe and all, be ready for any thing that might happen, for any alternative supply of services. Njengamanje iBafana Bafana ibhekene neLesotho enkundleni yase Free State emidlalweni okuhlungela indebe yomhlaba yangonyaka ozayo. Ake siqoshe bukhoma lo mdlalo. Have they spotted something in that first half? Have the coaching staff spotted a weakness that Lekwena can exploit in the second passage of play? They just don't have that same cutting-edge quality
as their counterparts just yet. Deserves another look. That was sumptuous. There was even a cheeky smile from the man that was beaten, the man that saw the ball go through his legs, that being Matlabe. Zambule chases, while Foster doing the same. Lesotho do need a spell of possession, and it seems like they are putting something like that together. Njengobona ke mbukeli Bafana ihamba phambili ngegoli eqandeni. Kwezebhola lombhoxo amabhokobhoko azongqubuzana neimbangi zawo ezinkulu eEden Park kuleli yazwe kusasa ekseni emidlalweni weRugby Championship. Bayazi ukunqoba kwawo enkundleni Eden Park kuzoqopha umlando. iAll Blacks ayikazi guqise kule nkundla eminyakeni engama-31. Ukapteni wamabhokobhoko Jesse Kriel uthi bawulungiselele kahle lo mdlalo. These are all the games that the guys get extremely excited for. Doesn't get any bigger than this, I suppose, besides in the World Cup. And this is what you train hard for, and you work towards each and every day of your professional career to play in games like this. So yeah, the mood's awesome. The guys are excited. We've had a great week of prep, and just looking forward to tomorrow. If you want to win the competition, you want to be able to beat the best in the world, which is the All Blacks, the #1 team in the world. And yeah, we're looking forward to that challenge. Lo mdlalo uzoqala ngehora lesishagalolunye ekuseni kusasa. Njengamanje Bafana ihamba phambili ngamagoli 2 eqandeni. Kanti mbukeli mhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sibeka lapha bese kuphathele zona usale kahle.